Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asithi ukubheka isibalo sethu esisiphiwe la kuthiwa asithole ivolume yesphere yethu idiameter yakhona kuthiwa u14 cm. Ngidwebile la uthi ngithi ukufaka nje uqhakaza kancane ukukhombisa ukuthi akusiyona nje indingiliza isiphere sethu lengikhombisa ukuthi isiphere sethu sa 3D lesengikhuluma ngaso. Saphiwe nokuthi i-diameter yakhona u14 cm, okusho ukuthi i-radius yakhona uyazi kuzoba kanjani, kuzoba uhalf waloko ngoba i-radius siyithola ngokuthini, siyithola ngokuthola uhalf we-radius. Ngibhale la ukuthi value volume iyafana ne-area ukuthi sikuthola kanjani, sizoba no 4/3 pi r. Kumele sithole ke isisindo sika r ke ukuze sikwazi ukusebenza kahle. Ngithi siyazi ukuthi u-r wethu umeleni, u-r umele i-radius okusho ukuthi ingu7 cm. Kanjani ingu7 cm? Ingu7 cm ngenxa yokuthi i-diameter ukuphelela kwaso isiphere sami indingiliza yami lena u14 cm, i-radius yakhiwa uhalf we-diameter. Ngakho sesino 4/3 pi times nanku 7 wethu 7 cm cube wethu. Ngoba sikhuluma ngendaba yama volume nanokuthi kungakanani okungangena phakathi esikhaleni salomdubo wethu. Ngakho sizofaka cubed. Asibone ukuthi siphuma nempendulo enjani. Sekukulula nje sikusibheke emehlweni ke manje ngoba sesitholile ukuthi u-r umele bani, sesiyazi ukuthi asuka sesingafaka umshini wethu iphume impendulo ngokukhulu ukusheshsha. Sino 40 divided by 3 pi times 7 cubed phezulu. Ngakhohlwa ukuthi uma usufaka kuwo lo mshini wethu ungakhohlwa ukuthi khona ungakufakile noma ngoba ukungakufaki konke okudingayo noma ukufaka okungalona iqiniso kuyokunika imiphumela eyiphutha ngempela ezokufaka enkingeni. Na impendulo yethu ke singakhohlwa sino 1436.8 cm. Kalula kamnandi.